Shemdi Entertainment. Sivela la kwavela khona izazi. Imali eyenza sibulalane, imali eyenza sizona kuzolunga, ayikona kuzolunga, kuzolunga, ayikona mamela ngoma. Kwamele ngivuke ekuseni ngibonga umdali njengasemhleni, namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni. If you call it a crime, show ngiyazi but ngilahleni, angisho masilubeka siphenduka itopic yabahlebi. Niyahleka nisasifundanga amangabe sesipanela hleni, nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni kabeni. Angiyithandi le mpilo hlale emkukhwini oshisa ngomlilo, njengoba umakhelwane ngcona sibona ngathi nempiko siphelile kasimilo. Nobamba inkunzi esonto nepreach abasaki badumisa uJehova, ngene ngidumisa intshiza mphando ntshontshe imnikelo ngijampa amasango ongaze ngiboshelwe phambi komfundisi njengefindo lomshado. Imali eyangithathela abangani bami, imali eyangihlukanisa nomama abantwana bami. Lalela-ke wesinetshali, uyabona namhlanje sesiwami angiyimiselanga sasidalo ukulwa nawe. Nama ngili welalela noma ngabe nje kufika isikhathi sokuthi singaboni ngasolinye, kodwa phela ekugcineni ungowakithi. Injalo sesiwami, you are my sister, you are my blood. Into yonke sesiwami mina niyenzayo niyenzela ukuvikela wena mntana sekhaya. Hayibo wena na wesinenhlanhla, ukuthi ngifuna ukwazi sesiwami umuhle my sister, you are beautiful. So manje njengoba umuhle so ngifuna mina uthola impilo right, ungasola ubambelele kulo mahlalelo ongumlungisi. Uyayizwa lento leyo? lalela ke la welalela, yabo mina mabe ngifuna leyo mpilo leyo yibe nozozikhethela, hayi ukuthi wena uloku ungishumayeza la, wena wabona umpunguse ishumayela ngesela. Angithi ke sesiwami ibanjalo, uma mina ngibona uphuma evangelini fanele ngikushumayeze njengompungusi ubuye ubuye evangelini. Uyabo abantwana bomuntu sesiwami benza njalo, bayabonisana bahlephulelana inhloko yentethe. Njengoba nawe ungasebenzi kanje, shithi nami ke phela kumele ngitshele intombi yakho ukuthi kulahle. Hayi wena, kuko konke lesikukhulumayo manje ungena ngani usuyidada lapha? Ayithi phela nayiqomelo mahlalelo ubi. Phela wena lalela nje ubuzenza uhleva ngaka, wena ugwayo uthenga imali kamama, yonke into nje futhi uyenza ngemali kamama. Wesinenhlanhla, awufokofe ukhabajule uhamba uyojima le, ngoba manje ngiyatshela ngathi sokungena emazinyweni njengenyama yasemngcwabeni. Uzongiphathisa ngesilungulela abruku. Asikuphathe vele lesisilungulela, wena lalela ufuna ngizwe ngawe. Wesinenhlanhla, angithi sengithulile mina umsindo dungikiyekile. Ufunani kimi? Kanti nawe uyiqinisele yababa. Qine kangaka. Kuyaphapha lo. Nayibune eqolo. Shit. Yonke into nje sibanga ukuthi kona kufuna ukubhizi kuhlala nomahlalelo. Shit. Damn you. Haba. Eyenza sizona kuzolunga, ayikona kuzolunga, kuzolunga, ayikona mamela ngoma. Kwamele ngivuke ekuseni ngibonga umdali njengasemhleni, namhlanje angihleki nempamazi yokhala ekhehleni. If you call it a crime, show ngiyazi but ngilahleni, angisho masilubeka siphenduka itopic yabahlebi. Niyahleka nisasifundanga amangabe sesipanela hleni, nethi nesupport ngikhuluma ngathi nehleni. Ibonela madoda. Sawubona mnumzane. Yebo nganisiza ngani kodwa? Besacela umsebenzi mnumzane. Hayi ke. La ekhaya ufuna umsebenzi kuyaye kufaka iCV. Mawungabe unale email uyayithumela i-email ikhona la ngaphandle ibhaliwe kunene@yahoo.com. Sibonile mnumzane, kezwakala. Madoda. Into esiyenzayo la ekhaya manje ufuna umsebenzi sivele sifaka ama-CV. Mangabe khona ngizonithinta. Angeke kuba khona uzonithinta. Mfowethu amagama akhe. Kezwakala.
Cabanga ukuthi mase kuphelile sibe ngakhululeka nami ngisafuna ukubheka wami umsebenzi ngale. Ukuhamba. Ngizoleka mara. Ningakhululeka okuningi sokukhuluma lokusho. Ningakhululeka. Ndiyasazi. Usungahleleka ukusinika ihalafu sicintela ngaphandle. Siyawudinga lo msebenzi. Bengishilo ukuthi ningakhululeka sokukhuluma lokusho. Ngikhumbula ukuthi angena umahlalela njengani. Ukhathele. Lo mfowethu. Abona la mhlabeni yaqaqa ukuthi sisizwe simnyama ngesizwe siphuma. Andisivalela ngasisodwa singabantu abamnyama. Yabo manje. Umfo wazi kakhulu ukuthi thina sihlala lokushini nesizwe lethu. Ndulazi lonke ndisivalela ngamabhuku. Hayi yabona mfana omdala into enziwe ufela ubala. Ayibanga into. Sothi Yona yimbi kakhulu mfowethu. Mfongeka azalibona isu. Yabona into engisindayo ukuthi lo muntu engithi ngifuna umsebenzi ngenxa yakhe ngiyamphonyuka manje. Uzema mfowethu ayisho. Ya mfana omdala. Angazi ngizokwenza njani ngiyayithanda lengane ngimthanda uSinhlanhla. Nengakusho mfowethu ukuthi awona wena uma ngawuhlale phansi uSinhlanhla likhulu. Ya Angeke akuphunyule kalula mfowethu uyakuthanda lo muntu. Ey mhlawumbe uqinisile mhlawumbe akulona iqiniso ngazi. Okubuhlungu kakhulu angazi ukuthi uyithatha kanjani izindaba zokuthi anguthola ngumsebenzi namhlanje futhi. Kunzima kakhulu. Mfana ishi. Yabona impilo enezinto eziningi. Oh. Lo mfowethu athina mphuthume lapha endlini ukubona. Thisha. Hayi khulileka mkhulu. Umsebenzi utholile mlungu. Anguthola umsebenzi ngidla. Kodwa mlungisi yazi lokusho ukuthini mara. Kusho ukuthi usuzongishiya uthola abangcono abanezimoto. Akusho ukuthi bangcono mlungisi. Kodwa phela mina nakade silindile ukuthi impumelelo izofika sibe right kodwa namanje kubheka benzeke lutho. Sinenhlanhla ngiyakuthanda. Uma ngicabanga ngesibusiso uNkulunkulu angishiye naso, ngicabanga wena. Nami ngiyakuthanda mlungisi. Futhi ngiyakuthokozela ukuba nawe kodwa phela nakungigugela ekhaya njengesitofu samalahle. Sinenhlanhla. Usungabathola abangcono beyimoto. Kepha wazi ukuthi mina ngiyakuthanda ngozamile umsebenzi. Engizama ukukhombisa ukuthi ngiyakuthanda, engicizelela ukuthi ngiyakuthanda lokho uhlezi ukwazi. Ukuthi uyangithanda mlungisi angingabazi lokho. Kodwa phela nami mina ngabe sengilotsholiwe manje. Angani phela imali yokuqala uma ngithola umsebenzi ngiyolobola wena njalo. Okay ke mlungisi asithi naku kuyayithola le mali ungilobole. Uzongondla ngani ke mlungisi ukuchubeka ngoba phela emva komshado namalobolo kumele labo bebashada bachubeke nempilo kube mnandi. Okay. Sinenhlanhla ngazi ngithini ngo. Ngoba kwamina nginezifiso njengoba nawe unezifiso. Isifiso sami sokuthi ngibe nekhaya nawe uma uzovulwa ngeremote kuyongithokozisa nami lo. Kepha yenzeke. Hayi, angihlamba udalelwanga lokho mlungisi. Yenzeka yini uNkulunkulu adala umuntu amdala enhlopheko? Angazi mlungisi. Kodwa kuyenzeka ukuthi sikhala sithandaza sicela impumelelo. Size sikhale mlungisi kanti uNkulunkulu vele mhlawumbe usijabulela mangabe sikhala. Njani? Upheka. Hayi angazi mlungisi. Ngisayojima futhi. Ngizobuya ngibone. Hambe kahle.
Ya, yabona kuba usinenhlanhla uyazi ukuthi ngimthanda kangakanani. Mhlawumbe indlela yokwenza neyokukhuluma ibiye ushintsha. Kepha kuzolunga. Hey, mfoka Magangani sofikile. Yebo mbala. Awungisize la. Kula madoda asuka lapha, ngabe ahlala la, ohlala ngakhona? Ya mntimane nokwabona wona. Kodwa kuseyo nje amadoda engikwazi. Oh. Yabonakala ngathi awufuna lo msebenzi. Ngabe ubona kanjani? Ya kona kunjalo mntimane. Uyabona uma asafuna umsebenzi uba ngalendlela bewangayo. Kodwa uma sawutholile bese ukubonga eplate lamasimo. Ya khona kunjalo kodwa ke mina sengithembe wena. Ekutheni ngathatha inqumo ebhedayo ngase yilimaza ikhampani. Wow, ukhululeka kuloko mntimane. Angazi noma umntimane lamaphepha engicela ukuthi ngisayinele wona bese abasayinile yini. Oh hayi, uzoye ngwabheke ngasayine mfoka Magangani. Okay mntimane. Nama uthi ngithi ukuphuthuma ngiyobheka abasebenzi ukuba baqhuba kanjani. Hayi, indaba ezinhle lezo uphuthuma babheke mhlawumbe lamaphepha uzothola sengwaqedile kwasayini. Mntimane. Nazo. It's now or never and the long kid corner like my bomb so for more careful with clever my nyova uthiwa bangibiza uma Jehova indaba ngigwela ubgangster ngipush fly by night njenge cover ngiyamawu ufuna ukuba safe you better move go ngisleya ukuthi ngakuhluba isikhumbu sisala uyinkawu yasweka usigangster and akwazi nokukhanda idola waza la ngikufaka emqondweni wegathi mangidlala ibhola angikubhekila ngikuhlaza ngikusika uqoqoqo ngeglass ngimele wazi njengephethe ngigwala ngokuchitheka kwegazi sontwana suka lento ngeqala tuka o else ngizokushaya ngenduku njengebhola lesnooker angitsheli ngenyoka yedlozi mina ngithwase ngenyoka yengozi ile stonde mic angisarepise ngikhafula igazi zongihlula kanjani ngenconde encane njengentuthwane isidi lami lithengiswe estradeni njengamawutwani wena ubani namasimba ngakubulalela impukani papa nama snacks noma idrink opop nebomani sichile spaza shops namaphanda kuhlabeka ikhothani kudiza amagoni siphathula ifoni siqovela isikoni sifaye ngebhoni somdlengulele emva kwendlu kaRoni mina ngikhinge namandla noma une pride ngakuyisa ngibhedlile le ground inoqala ungibize ngoRoger Disa ngiyabhodisa ngiyashisa ngegama ngipenda uMona Lisa Lalela. Angezimesele kulona. Cha. Angizanga ngokulwa mfowethu, ngizobuza umbuzo simple and straightforward. Utholile umsebenzi? Umsindo du ingoma kabafana wa generation. Wemlungisi. Uyayibona kodwa ukuthi unamabhadi. Wena usungunkulunkulu. Engikushoyo ukuthi usuwazi konke okwenzakalayo ngempilo yami. Mfowethu. Hayi man, phandle konkulunkulu phandle ini. Mlungisi. Namabhadi amabi wena. Amabhadi akho mfowethu mabi, amabhadi akho asachaphazela wonke umuntu wena osondelene naye. Uyabona nje le Biltong lohamba nayo lo ugada ukufa. Unamabhadi naye ngani? Uthelelwe nguwe. Ushaya ngempama manje minezwana. Awungeke. Noma ke bese kuthi uyashayana mfowethu. Kuthiwa nje wapi kwalokushayana sesithi nako uyakhona ukushayana. Ungangishayela ukuthi ufuna ukubhebha udade wethu unganamali. Lalela. Ungilelele kahle. Angiqondile ukuba umuntu omubi yezwana. Kepha sonke sinamaphutha nawe khona la uhluleka khona. Akekho umuntu operfect emhlabeni. Ngiyakwazi lokho. Kube bokwazi lokho. Ubungeke ngitshelela amasimbo ngitshela wona. Dadweni ngiyamthanda. Usho ukukhulu kimi. Ngimthanda ngenhliziyo yami. Uma ngabe kuyobiza ukuthi ngilahlekela uyena. Kumele ngiliye uthando. Ngoba ngilazi. Asekuza kunyanyisa lo. Solo kulandelana nodade wethu. Namanje ngilinde ukuthi makungathatha ama chance bengizogadla ngikulahle phansi. Shit. Sidina sikamahlaleli.
Nkosazana sawubona. Kunjani? Yebo bhuti, wena njani? Ngiyaphila, igama lami nguLifa lakhe. Ngoba kunene sibonga ngiphuma khona la eMN. Oh hayi, ngiyajabula ukwazi bhuti, kodwa-ke unfortunately bese ngihamba. Awu. Ngosubuso uhamba, ngasangitshelana negama lakho nje mhlawumbe. Cha, sikho isidingo salokho bhuti. Phela angifuni ukambe ngazana nabantu. Kodwa bengakujabulela nje ukuthi ngelinye ilanga sihlangane sithi ukwazana futhi. Ngisinenhlanhla ngini. Hawu, umahluko omuhle. Umlandela langa. Yazi isithazelo sakho sichaza wena njengoba unjani. Phela wena ufana nelanga liphuma. Ngiyabonga ukungikhumbuza Lifa lakhe kunene. Kanti kamama ulibambile. Angithi uqeda ukutshela lena manje. Lalela ngiyaphuthuma mina kumele ngihambe. Hawu Nkosazana, kodwa-ke bengakujabulela ukuthi sike siphume for ama-drinks ngesinye isikhathi moto. Cha, lokho angeke kuze kwenzeke bhuti. Madoda. Wamuhle mhlaba sekugoqwa. Hey. Bangisemafonini sengifike ngomzimba ukungathi sengiphefumile akekho sazongivimba ukwenza idayipha mangabe ufuna ngikurephela amasimba oza kusayipha mawungrepha ngizokhomba ukuthi yaphimba ngidla konke namakati ngiskeleton usogimba namagama Senhlanhla. Sacela ukukhuluma nawe. Uyakhuluma nje Mlungisi, kuphi okunye okudingayo? Senhlanhla ngiyakuthanda. Ngiyazi ukuthi ukungatholi kwami umsebenzi kungenza ngikunukele kabi. Kepha ukuthi usungazithumela umfowenu azongithuka. Akukuhle lawo. Hayi kahle. Ngithumele ngumfowethu mina. Ulalela uphinde wazokulisa futhi. Wenze njalo. Ngijwayela kabi lokho uzongithola. Manje Senhlanhla. Asuka kude nawe. Ngiyakuthanda. Hayi kancane. Kepha uma sekufika isikhathi la ukuthi uyangidedela. Akunankinga sithanda sami, engicela ukwazi ukuthi ungidedela ngikuthanda. Inhliziyo yami iyakuthanda. Mlungisi. Angazi lutho mina ngothando. Kodwa ngikwaziyo nje ukuthi inhliziyo yami ihlalile ku isikhathi eside futhi. Kodwa phela manje impilo sekumele ukuthi iqhubeke. Impilo iqhubeka ngokuthi ungilahle mama. Uma ukhona ukunakelela umfazi Mlungisi, mina ngenze njani? Phela nawe kumele usebenze kufana namanye amadoda. Hayi lokhu busy ulandelelana nokade ukufa la, ni busy landelelana ngathi ni maqobe twins. Senhlanhla ngofunile umsebenzi ukubonile lo. Kepha ngutholi. Hayi. Mlungisi. Mina ngazi. Ngoba noma ngabe uzingela ngenja. Yayivusa inyamazane ubone ukuthi mhlawumbe ihlulekile ukuyibamba. Kodwa uma ngabe kungavuki lutho kusuke kunenkinga lapho. Uqonde ukuthini? Angazi Mlungisi. Kodwa ngiyenzeka ukuthi indaba iyasala emadlozi. Ngenze yakhona ongakenzi kahle uNkulunkulu wakho. Ufuna impilo yakho Mlungisi kusesenesikhathi. Ngiyakuzwa. Yebo Mlungisi. Ngisayogeza mina ngikhathele. Alright.